Izenzo isahluko seshumi soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwakukhona eKesariya indoda ethile egama layo linguKorineliyu, eyinduna yekhulu yebutho elithiwa elase-Ithaliya. Wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Abela abantu abampofu izipho eziningi, ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. Wabona ngokusobala embonweni ingelosi kaNkulunkulu ingena kuye kungathi ngehora lesishiyagalolunye lemini, ithi, "Korneliyu." Wayigqolozela enokwesaba, wathi, "Kwenzenjani, Nkosi?" Yathi kuye, "Imikhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaba yisikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Thuma-ke amadoda oJopha, ubize uSimoni othile, othiwa uPetru. Yena ungenisile kwaSimoni othile, umsuki, ondlu yakhe ingaselwandle. Isimukile ingelosi ebikhuluma naye, wabiza ababili bendlu yakhe nebutho elikholwayo kulawo ayehlala naye njalo. Wabalandisa konke wabathumela eJopha. Ngangomso besehamba labo, sebesondela emzini, uPetro wenyukela phezu kwendlu ukuyokhuleka ngehora lesithupha. Khona walamba kakhulu, wafuna ukudla, kepha besamlungisela wehlelwa yisiyezi. Wabona izulu livulekile nesitsha esithile sehla sinjengendwangu enkulu, sehliselwa emhlabeni ngamachopho amane. Kusona kwakukhona zonke izilwane ezinezinyawo ezine, nezinwabuzelayo zomhlaba, nezinyoni zezulu. Kwavela izwi lathi kuye, "Vuka Petro, hlaba udle." Kepha uPetro wathi, "Qha, Nkosi, ngokuba angizange ngikudle okuyichilo nokungcolileyo." Izwi laphinda lasho kuye ngokwesibili lathi, "Lokho akuhlambululile uNkulunkulu, ungasho wena ukuthi kube." Lokho kwaphindwa kathathu, isitsha senyuselwa masinyane ezulwini. UPetro esasambathekile ngokuthi ngakube uyini lowo mbono awubonileyo, bheka amadoda ayethunyiwe nguKorneliyu esebuzile indlu kaSimoni, ema ngasesangweni, amemeza abuza ukuthi uSimoni othiwa uPetro ungenisile yini lapho. UPetro esazindla ngombono, uMoya wathi kuye, "Bheka, amadoda amabili ayakufuna. Sukuma-ke wehle uhambe nabo, ungangabazi ngalutho ngokuba yimina engibathumileyo." UPetru wayesehlela kuwo amadoda, wathi, "Bhekani, yimina enimfunayo. Kuyindabani enize ngayo na?" Bathi, "UKorneliyu, induna yenkulu, indoda elungileyo nemesaba uNkulunkulu, efakazelwa kahle esizweni sonke sabaJuda, uyaliwe yingelosi engcwele ukuba akubizele endlini yakhe, ezwe amazwi kuwe." Wayesebabiza wabangenisa. Ngangomso wasuka wahamba nabo abathile babazalwane baseJopha, bamphelekezela. Ngangomso bangena eKesariya. UKorneliyu wayebalindele, esebizile izihlobo nabangane bakhe abakhulu. Kwathi ukuba angene uPetro, uKorneliyu wamhlangabeza, wawa phansi ngasezinyaweni zakhe, wakhuleka. Kepha uPetro wamvusa wathi, "Sukuma, nami ngingumuntu nje." Esakhuluma naye wangena, wafumana abaningi ababebuthene. Wayesethi, "Niyazi ukuthi akuvunyelwe ukuba umuntu ongumJuda ahambelane nowesinye isizwe, kepha uNkulunkulu
ungitshengisile ukuba ngingasho nangoyedwa ukuthi unechilo nokuthi ungcolile. Ngakho lokhu ngibiziwe, ngizile, ngingalanga. Ngakho-ke sengiyabuza ukuthi ningibizelani na?" UKorneliyu wathi, "Ngezinsuku ezine ezidlule ngalelo hora bengenza umkhuleko wehora lesishiyagalolunye endlini yami. Bheka, indoda eyethembe ingubo ekhazimulayo yema phambi kwami. Yathi, 'Korneliyu, kuzwakele ukukhuleka kwakho nokwabela kwakho abampofu izipho kukhunjuliwe phambi kwaNkulunkulu. Ngakho thumela eJopha ubize uSimoni othiwa uPetro. Yena ungenisile endlini kaSimoni umsuki ngaselwandle. Ngase ngithumela kuwe ngaso leso sikhathi. Wenza kahle ufike. Manje sesikhona sonke phambi kwaNkulunkulu ukuba sizwe konke okuyalelwe yiNkosi.' Khona uPetro wavula umlomo wathi, 'Nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu, kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uyamukeleka kuye.' Walithumela izwi kubantwana bakwa-Israyeli, eshumayela ivangeli lokuthula ngaye uJesu Kristu, yena uyinkosi yabo bonke. Niyalazi izwi elamenyezelwa eJudiya lonke, liqalile eGalile, emva kokubhapathiswa akushumayelayo uJohane, lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngoMoya oNgcwele nangamandla, owahamba enza umusa, ephulukisa bonke ababesemandleni kaSathane, ngokuba uNkulunkulu wayenaye. Nathi singofakazi bezinto zonke azenzayo ezweni labaJuda naseJerusalema, yena abambulalayo bamphanyeka emthini. Lowo uNkulunkulu wamvusa ngosuku lwesithathu, wamnika ukuba abonakale kungekuba bonke kodwa kithina esingofakazi ababekhethwe nguNkulunkulu ngaphambili, esasidla siphuza naye emva kokuvuka kwakhe kwabafileyo. Wasiyala ukuba sishumayele kubantu, sifakaze ukuthi nguye omiswe nguNkulunkulu ukuba abe ngumahluleli wabaphilayo nabafileyo. Ngaye bonke abaprofethi bafakaza ukuthi ngegama lakhe bonke abakholwa nguye bayakwamukela ukuthethelelwa kwezono." Kwathi uPetro esakhuluma lawo mazwi, uMoya oNgcwele wehla phezu kwabo bonke ababelizwa izwi. Abokusoka abakholwayo ababefikile noPetro bamangala kakhulu ngokuba isipho sikaMoya oNgcwele sitheliwe naphezu kwabezizwe, ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi betusa uNkulunkulu. Khona uPetro waphendula wathi, "Ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhapathiswa laba abamukela uMoya oNgcwele njengathi na?" Wayeseyala ukuba babhapathiswe egameni leNkosi, base bemncenga ukuba ahlale izinsuku ezithile.